Yeka namaZimbabwe phile lapha eGoli. Mangafuni ukubambe phuma uhambe. Yani bomama. Akubatshela mama. Bomama mariqoma abantu ngiyacela lingaqomi kuma phone. Lingaqomi kuma Facebook. Ningaqomi kuma WhatsApp. Please. Mawuqoma umuntu umtshela ukuthi bhuda sihlangane sibonane sikhulume. Yeah. Hayi konke uyezwa umuntu ekufonela, "Hallo Pepi." Ukuphi? Semnyango weKFC. Intombazane ithi yafika emnyango weKFC ithola so. Sata. Hayi mfana mumubi shame. Ifamily yakini imbi yonke. Kubi wena umthana lo malume akho lapha. Hayi ni babi impela. Ngumalume ngumtshana lo cousin wena. Hayi ni babi bafana phela ni babi impela. Thana ngicela ukhipha izandla la. Amfuna umuntu obamba iNewtown. Iyenzani mntanami? Iya vibrator. Ithini? Ithi service. Akuyele emuva kwabanye wena mfana. Waye ngathi ufuna ukuya ebhekini lapha. Uzafela amahara wena mfana. Papa nesi. Mama siyadelana lezi zinto. Mama ngalitshela ukuthi mina qoma nama Nigeria nidla imali. Hayi ukusala na. Mina senisana ama Nigeria. Thola umntwana une 3 months, ikhanda liweya 5 kg.